Bona mama ngubani bizo? Mina nguJesa Mwembe. Mwembe. Wenzani la? Ngeluka insangwa Ingcebethu. Ingcebethu. Kuthiwa kuyini ngesitonga? Ngestonga insangwa. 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 Kunjani la? Hayi lapha ku right. Kuthiwa ngabe indawo le? Lapha ku seBinga, eShanungu la. Esiyamengo. Shanungu. Okay. Into le ungayeluka le indaba Ingcebethu. Ufakani kuyo? Lokho. Ngiyathengisa. Uyathengisa. Akukho umuntu weluka ngani lani. Lo ukhulumela ngesitonga kokufaka. Mbikantinya. Malala. Amubalo. So uyathengisa nga? Uyathengisela nga? Ngandokudla kuliba chanisha ngudaswana nje. Kuliba jincha mashuga. Mpo azigogo. Mpo ampoto. Mpo amali. Yimbo nchinchanisha mbonguzya. Right. So ukuthengisela ngapi? Ukhumela ngesindela ubona na uthengisela ngapha obulawayo khona? Hayi khona apha. Ulaba custom. Ababuyayo. Abantu abalalele emhlabeni wonke uthi bakuncede ngani bathengeni bakudinge ngapi? Kwathile lama number akho kulanda okhangele kade seAmerica labo Britain. So ufuna bayenzeni? Abafuna ukuthi babuye bazethenga la. Uma ngapha manje amuswidi nje. Kumele babuye ngapha eBinga eKariangwe siyanungu. Mina ibizo lami anti ngitshelile. Liphinde. Jesa Mwembe. ID number. Hayi ungafaki ID faka iphone number. Phone number. 0782 64 njalo 85. Bayathola uJesi la. Labo bayo mama bameleni khona benzani lawo mama? Awubukela wena wedwa? Lapha siyabhalwa la. Liyabhala. Libhalelwana. Ukuhola. Yini ukudla? Ukudla Alivunanga kakhulu, livunile? Asivunanga izulu lana kakhulu. Labo lale enhlanyeni. Okay mama. Hayi siyabonga.